nazi navungama ngengane ezishada nabantu abadala. Wozana. Olento yokuthi uganisa ingane yami lapha emva komjondolo ubeke othulitha abawu12 laphana no basket ngokushaya mina uhudule ngentshebe efana wami ngeveni nesihluthu Unganya. Esinqumo osithathayo sokushada lelo khehla lelo usicabangisisile na? Akuwona amakhehla lawana kuthiwa futhi lawa amatshitsha waphoqiwe ayayithandela afuna ukuyovusa imizi. At least bathathe besamatshitshi vele ikhehla lifuna i-second hand. Ziyakhala manje. Manani niyawaqamba lamakhehleni lawaphethe oshukela no-TB lawanuka ama-T-Bex lapha eSandton. Siyithulele mase nibuya niyibiza ngamaqanda awoHotman eNtontoni. Okuyinkinga kakhulu nje kulolu daba lomshado yakwaShembe. Kukhuluma kakhulu laba sebayibhubhudla. I will never allow ingane yami ukuthi iyogana isikorokoro sekhehla. Yino yaziyo wena. Phela kahle hle le sonto isonto lethu ngoba silithanda. Akulona isonto lonyoka. Akumele size kini so confirm ukuthi namhlanje senzani. Njengoba nabhubhudla ubukhosazane benu nanijaheni. wayibhubhudla. Hayi akunandaba mina Shemkazi noma ningathi nje vele wena ufela ke ekhaya akazi nje kuthiwe nje indawo yokuyethuna lama isekho. Wena uunderstand ukuvuswa kwemizi ngoba ulala nabo bonke abantu la namaPakistan. Kuthiwa nifuna amatshalane nalamadodeni anilala mahala. Listen properly. Kurong uma amantombazana kaShembe eziphatha kahle bese lotsholwa amakhehla yonke into yenziwe ngamasiko kuhambe ngendlela kukhishwe inkomo kulotsholwe kubikwe emsamo kodwa ku right nina uma nithola ingane nibancane ezingahlawuliwe ngikade futhi nilale nawo futhi lamakhehla la kuma secret location ngoba nakho nifuna ama iPhone nama Astropez kunabafana abanezingane nga5 nga6 nga7 emantombazaneni ahlukene abazondli abenzi lutho kunamantombazana anezingane nga2 nga3 ngoba babehlukene awalotsholiwe awenziwe lutho lawo mantombazana uzuthi ngeke kulotsholo yikhehla likhona nelake lezamawalake kuwelizama ukulobola. Ngisaphinda ngisasho ngeke uhlala ungashelwa ugeza. Isithombe sakho nevideo yakho unqaba ukulotsholwa yikhehla. Ivale mfana.